Ngena phakathi. Hey man, uyazi nina manifika eTrabuli man, nifuna ini manje? Sanibonani. Ya man, siyanibonela nifuna ini? Sicela amakhathoni amabili. Ha! Safika sekudliwa. Kuthiwa uma indoda ifika kudliwa inyama ubofaka isandla nayo. Yini? Hey. Ngingenela isiboseni inyama yethu ngazange ngifake isandla indaba. Mhlampe. Sesifakile isandla. Kuwo ngabonanga. Hayi. Gawazana. Bayisala abafana. Liba ya. Kanti unjani lo baba? Uyabona sesifakile isandla. Singadla kanjani kodwa singasifakanga isandla? Akazazi isiZulu lo baba. Angazi nokuthi wazalelwaphi. Hey, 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 Brother. Usubheka la wena. Wena ungasazi isiZulu. Ukhabazela uqonda ukutshela ukuthi wena nalomnganyana wakho analo igunya nemvume lozodla inyama yethu ningayithenganga. Ningazi ukuthi ivelephi man. Sazi kahle kamhlophe ukuthi yonke inyama ivele ebhusha. Ngaphandle kokuthi le yenu ke niyithathe eplazini lebhunu nayiletha la ehostela ngokungemthetho. Emane, emane. Yimameleni le nto ithethwa ngumagubane. Ngoku esayithetha ngomlomo. Batshele chawo. Batshele. Umuntu obhodla igazi ngegala lami leli. Hayi-ke baba Mkhize. Uyabona le ndaba oyikhulumayo inzima kakhulu. Yenza kubila igazi ujuluka umnsinsile endodeni. Awumkhize, wena ukuthi inwele zami zivele zijikeke zifane nezelasta-ke manje. Meshane. Nasi umhlola kaJames bo. Jen, yes man. Niphezu kwantoni kanye kanye? Awuthule mani wena as far as I'm concerned. Usho ngobubi. Yeza nala makhathuni noma. Iwe Nasibeko, anitsheli, uke wayibonaphi wena gqwakaza ithengisiwe? Futhi uyithenga nemalini? Nina, hambani nje. Oh, wena silwane. Singamakhasimende akakudala. Usuzitshela ukuthi awufuni ukuthi usinikeze igwakaza, awusafuni ukusinika lutho. Ngiyakubona. Hey, ayisebenzi le nto wayikhulunyayo mani. Khona manje niyadelela, nidla kudla kwethu lapha. Yiyo igwakaza le. Hayi, hambani mani. Indaba yokuthi silinde uzosinike ayisebenzi. Wena Chirwai futhi awunaqiniso wena. Hey, hey. Senikhulume kwana. Hey. Come on. Come on.